Bakhathazekile ngesibalo esiphezulu sokungenzi kahle ezivivinyweni zokuphela konyaka zika grade 12. Bangaphezulu kuka 900,000 abafundi ababhale izivivinyo zokuphela konyaka zika grade 12 ngonyaka odlule. Kube nezigameko kwezokukopela kanye nokungenzi kahle. Yize abanye abafundi bebezama inhlanhla ngokukopela, Umalusi uthi ukukopela kanye nezigameko zokungaziphathi ngendlela akwehlisa ukwethembeka kwalezi zivivinyo. Yingakho ke ugunyaze ukukhishwa kwemiphumela. The irregularities identified during the writing and marking of the examinations were not systemic and therefore did not compromise the overall credibility and integrity of the November 2022 National Senior Certificate Examinations. Lesigungu siyawavuma amaphutha enzeke ephepheni lesibili lezibalo. Abafundi bathuka uma bethola umbuzo onamamaka esikhombisa abangakwazanga ukuwuphendula. What I can report now is that prior to the receipt of the report, Umalusi had, based on its obligation to mitigate the possible impact of the error on learner performance, advised the DBE to exclude the faulty question in its entirety from the marking. Therefore, no marks were allocated to question 5.1, 7 marks, thereby reducing the total of 150 marks by 7 marks to 143 marks for all candidates. All candidates were marked out of a total of 143, and the marks achieved by the candidates were converted to a mark of 150 marks through a scaling process. Imiphumela ka grade 12 ka 2022 izomenyezelwa uNgqongqoshe wemfundo yesisekelo uNgulwesine.